Yabo le ndaba ukulahleka kweingane la emphakathini futhi singazi ukuthi iphelele mina engiphatha kahle. Lapho nomphakathi wangakithi awenzi lutho ngayo. Usho le ngane ilahleka la enkawini nje njalo nje ngeviki. Mfethu, ngisizwa kahle ngestory sami. Kwenzekeni? Mana akusiyona into nasenkawini le. Ayiyona le ntwana le. Maye ifuna ngapha emabhokisini. Awona ifunani le ntwana le. Agcwale ngayo. Ayihlasela. Moya wami. Azathi sijabule. Na. Akambi lo. Yini mama doda? Oh sabuza wena. Abafana basebhokisini banenkinga yazi Akambi lo. bazokhomba umuzonotshwana. Emadoda, kanti nizothula kuze kube ngempela. Sobala ukuthi abafana sebephinde basichamele emakhaya. Yabona namhlanje kuyomela ilale ibonene bafana bami yanitshela. Kodwa mina ngiyasola. Labafana ngasho ukuthi bayabandakanyeka enyamalalen walezi ngane. Emadoda bamqozela lo muntu niyabona yisiyeli.